Wena sister uyamatha uNkulunkulu. uNkulunkulu lokho lesikhonza unamandla. Uthembekile Jehova. Namoya ngcwele. Uhlezi. Ayi. Hayi siyamdumisa uNkulunkulu. Asenza. Asilutho naphandle kwaJehova. Siyamdumisa nje uNkulunkulu namuhla nje. Angani siyakholwa mngani. Angeke siphile naphandle kaNkulunkulu. Shem. Shem smart. Hayi namhlanje just sikhuluma naye nje Jehova. KuJesu Akasoze wasidela. Owasifela eCalvary. Hayi ligcobo Wehlukile. Shomela sisi. Akahlukanisi. Wehlukile. Uyabhimba. Uyabhimba. Hayi.